Asife sonke la. Sobulawa yini? Sibulawa ukuthi abantu bezokudonetela phambi kwethu nababuka. Hayi, ngisokhuluma kanjalo. Ushaye. Uzosha wena. Ushaye manje kanjalo. Babukeli bohlelo Perfect TV emakhaya. Kuyisoto sithi nje asinibingelele. Igama nguShepherd wakaManqele. Ngidabuka phansi wahlabisa empembeni isigodi. Bafethu izolo beyizenzeka, beyikhala futhi. Bekunegoduka music festival ekababa umJost. Beyiqhathwe khona ke eMlazi. EZWELITHINTE kwaDay lapha. Ngiqale nje nge-event ingangeni kwesehlakalo lesinesidinga kakhulu. Ngiyazi vele niyasifuna. Ngizonichazela ngithatha yonke into ngenibele. But asiqale nje nge-event ngeke sikwazi ukukhuluma ngokubi kuphela okuhle singakubonanga yabo ngizoba ngikho fair. I-event kaMJost ihambe kahle. Event ihambe kahle. O-MC bebekhona bayidlalile indima like engisabakhumbulayo Kiss Before uyena umJost ubengahleli ubenza lento ayenziwa okay emcimbini wakhe naye uyabona ukuthi ufuna into yakhe ihambe ngohlelo uzame ngayo yonke indlela mfethu. Yakubalekile vele ukuthi uma organize event nawe ungabe uyi VIP lapha into uma uyibothi ayenze ngendlela yakho sukuma uyenze yabo. I-event mayihamba ke o-Elvovo bebekhona bengo-program director wathiwa bebekhona bemsiza namJost Kiss Before bese ngibashilo nabanye abafowethu abayidlalile indima yawo. Yahleleka newedi bivumileke umhlaba ubuthambile kakhulu bekuhlabeka futhi into kodwa ngijwayela la indimeni yethu uMaskandi isikhathi nalapha isikhathi isithe ukulimaza because kunabaculi abahambe bengadlalanga ubhlungu ukuthi ungasuka eGoli noma usuka ekhaya ngisho uthuswa la eThekwini kodwa yelapho uthi udlala ufika ungadlala. Umkhulekelo ngiyacabanga umfana osahitha kanje udlala ekugcine angani umthwa umgcina late sekuthiwa ezobingelela cabanga ngoba sekuyavalwa. Umjabulisi akadlalanga at all. Sekunakho ukumngena umjabulisi vele lokho. Wana umbuso wamacika akadlalanga. Inkingi inaye siyabona. Ngiyadlala njalo. Lezo zinto lezi isikhathi masokuba i-security. I-security, I'm not talking about ama-security ngoba nje nayo i-security umcimbi. Yabo? Ngizothanda ukubeka isibonelo ngomcimbi kaMbuso wamaciko. Umbuso wamaciko lo mcimbi mfethu. Top notch ngesiqamba manga. Security yayithight ngalendlela le. Kukhona amaphoyisa, ukhona i-security ngicathi ayorganizwe yena okay. Kwawu right yonke into mfethu. Naye okay ayidlula nje phambi kwabantu ebusy. I-security mfethu into awungeke nje uvela ungene kuma VIPs noma kanjani. Engiqaphela kakhulu kulo mcimbi mina ama VIP angibona ukuthi bisebenza le yanto leya lapho ukuthi ngena khona ama artist bugcwele nje lapha bugcwele yonke umuntu la ungamfica yabo. Into engicathi ishayile le security bingekho tight. Security mshayile umJost ayigcinanga ke lapho. uKhuzani udlala eqala emcimbini kunomthandeni imbangi yakhe. Mayidlala kuqala kwase ngathi ngena abaculi apha 2-3 eske sengikhumbula uprofessor ugenile kuqala kunaye. Bafethu akukhulumeki na kahle ngishayekile phela. Kudlala aba-2. Mawuthi uyazi lapha EZWELITHINTE kwaDay eMlazi. Khona lapho ngena khona abadlali bebhola ngala ngemuva. Ilapho bekuyiparking yonke ke. Ubehamba lapho umculi mayoperforma. Ezongena stage khona isangene ngemuva encane lapha liphuma kuleli ground engale ngemuva ngoba i-event ibilapho. So bebenzela ama VIP but ngathi indlela yokuhleleka ibangisahlele. Bese kugcweleke lapha. Imoto nje begcwele egcine egateini bengiyamthandeni ubhofu. Ngoba le enye ifortune igcina ngenanga. Khuzani vele ngithi ufike kuqala uyithola iparking bekhona la. Hayi edlala uKhuzani kamnandi futhi naye aphume stage. Mangithi uMthandeni uxoxa nabafo abasebenza nabo bonke leqembu lakhe nje yabo
uyakaphumile emotweni bamile la duzo yemoto ewindini lakhe yabo ngiyambona mina uThibela uza lapha umshovo usesemotweni iFortuna le ezwe uThibela ngicela wena bhuti akanakile lo umshovo akanakile hayi esumshovo akaboni not ukuthi uyabaleka akaboni usuka uzoma eqembini obuthe mayifika kulabantu labo laba abanye bangamagida ngoma noThibela ubela wathi ngicela wena bhuti wathu lo umshovo hawo kanjalo nje wathi hey hayi wathi ngicela wena yini manje yabo mina leso sikhathi ngimele emotweni lapha ngishutha everything hayi emcele ngempela hayi ukukhombisa ukuthi angathi umshova ayigeni le ifunayo iqhubeke eqenjini hayi obuthi bemcela ngathi nawe behlonipha ukuthi engasondeli la hayi naye igcine sondeleke yabo akaseyedwa ke manje khona nabanye abafethu bebeqhamuka hayi emva kwalapho bekungaphansi ongaphezulu ke manje kodwa inkinga engiqaphele kakhulu ukuthi bebemfuna lo bemfunayo ngoba abonje uma ungabuza bonke amagida ngoma Mthandeni azange bewenze lutho azange Stofi Katie 2% azange abenze lutho umuntu engibone engathi unokuthinta uchilisi ke bamthintile angazi bekhuluma ethini phambi kwemoto nami phela bese ngibalekile phambi kwemoto lapha angazi ekhuluma noba hayi khona ibifuna nje ukumudla kuhlaza ke iphusha ke phambi kwemoto nje hayi ushuthi ke yabona la kugcina qhamuke ukuthibela ubeseyedwa vele kuqhamuke nabanye ke abafethu abagidela ukhuzani hayi sekashawa nje manje but kodwa bafuna umshovo kakhulu hayi vele ikhale ngishaya hayi umshovo vike naye vike Mthandeni emngenise emotweni yabo mayimngenise emotweni nokhuzani eqhamuke ukhuzani efike elamule ethi ebadonti bayisele yabo njalo ngibhizi njalo lapho nokungayiphathi iCamera ngoba ngiyazi ukuthi iCamera ayikho portable kahle and ayikho safe emcimbini kaMaskandi asiyazi buye kwenzakaleni ngiphethe ifone ngishutha ngefone lapho ayi ngitabu ngiqhubeka uThibela qala uThibela yabo hey wena mfana ushuthelana hayi ngithule yabo ngivala ifone ngikhathi ivideo but sengithathile into sengishuthile ukhuzani eqhume nomuntu mfethu othiwa angisazi uba odo behambisana nezegcokama ethi mfethu woza sikhulume eduze ethi lo mjida hayi lamhlanje bese sobuya sikhuluma ngcono yabo sobuya sikhuluma esikwazi ukukhuluma lamhlanje hayi kube ukuthi ngathi yadlula le mina njalo ngiyaqhubeka ngiyashutha lapho ngiyashutha everything futhi ngalapho bese ngingaliwa ngaso sikhathi bese ngingaliwa hayi ngiyashutha mhlawumbe abantu bayibona le clip le elizansi iyona ke le clip lena engenze ngabhaqwa yabona ke le ngiyasho ukhuzani ube nesandla la ngisho ukuthi ngishayile angisho ukuthi ube nesandla cause ube ngalawula iqembu lakhe yabo cause mina ngithi ngiyashutha khona indoda ibimeduze wakhe ngazi noma induna noma yini ithe nayi nje le video uyibukisisa kahle le clip ndoda akangeke mayiphendula ukhuza wena futhi wena uzonyanyisa hayi ngivale ivideo lapho yabona ukuthi yabona la ngosothe isibhaca hayi vele nami ngibeka ifoni lapha engibeka khona ngigijima ngibeka ifoni lapha engibeka khona ngibuye uthi letha la iPhone uthi ayibo hayi ngithi iPhone ayikho ifoni akusiye yami phone hayi lapho nama njalo lapho vele ngidonseka angazi kanjani ish yabona nje la esandleni la hayi khona bangishaye khona nala impela ngithwele ukuthi hayi
zangikhalela ke lapho ngivikela lapho njalo ngibambe iphoyisa ngomlenze hayi security iphoyisa limi lokuthe amaphoyisa mina angazi ukwenzakaleni lapha awenzanga nix amaphoyisa afike amaphoyisa lapha ngisho kufuthi ifafa spray ngisho just angazi mhlawumbe mina ngi-understand ukuthi amaphoyisa mayesemcimbini yini inhloso yawo asuke ewenzani ukuthi asabisa abantu ukuthi agqoke uniform bazosaba yini waphela abantu babazolwa yazi umuntu kumaskande ngafa ngibonile izolo bangidephuna bengishaya yabona nje ngibona nje ngiphila ngikwazi ukusho nale video le hayi ukuthi ngoba kunjani kodwa nje ngibonga igcokama Mthandeni yongisizile hayi waphela nama into engisizile ngibangijala lapha duze kobhofa vele ngibamba iremi yemoto bangidonsa ngivele ngibona uma ngavumi bengidonsela ngoba isicathulo kakhulu ngivele ngibamba iremi yemoto lapho mfethu khona ukungikhokoza unyaweni la kuyashaya ngibamba iremi yemoto nephoyisa ngibamba umlenze ngibhalanse ngakho apha ngidedele khona iremi ngibamba iphoyisa uthi ngizohamba nalo le ngoba lwenza umsebenzi hayi ngibamba iphoyisa angazi kwengathi kuyaphendleka ngiphume Mthandeni ngivule imoto ngene emotweni ukuze ngisindeke ipoint lami lana ukuthi if mhlambe bekuyi-Daily Sun yisolezo iyilanga onke nje amaphepha abhalayo nje ayinentatheli noma SABC Charles Khuzani abanga uMaskando Mthobisi Thole bonke bebengayithatha nekhamera yakhe mhlambe ingoba mina sizenzele uYouTube abasithathe serious abawuhlonipha umsebenzi wethu cause phela leyanto leyana awukwazi ukuthatha ifoni uyidelete umuntu even nama journalist ako SABC eTV ENSA aphatha ilog ayihamba nefoni ephethe kanje ifoni esebenzisa yona bebezoyithatha yini noma vele kweyeka thina kodwa njengakuthina abafethu abaka YouTube bonke emadoda ninegadi cause asikho safe angifuna ukuqamba manga asikho safe umuntu nje thina phela asina cover umuntu ukuthatha otherwise nje cause lapha na uma ubuka into engishayelwe yona ukuthi bengishutha phela ukuthi ngishutha ivideo vele emcimbini mina ngisuke ngayela ukuthi athi ivideo ngeke ngifake ivideo ku YouTube kakhuzani perform cause leyo nto leyo izongifakela i-copyright izovuma ukhuzani ukuthi umsebenzi wakhe ngeke ngikwazi ukwenza leyo nto leyo ngeke ngihambe emcimbini ngoshutha izithombe emcimbini ngisuke ngiwenza khona ama-interviews abalandeli ngenza ama-interviews ama-artist izime kanjena uma soyithatha cause lento lena ukubibona umuntu osesenze elangeni wesolezeni eyishoot bebengeke bemlwise kanje ngoba vele bayazi ukuthi even ngisho uma ufuna ukudate izinto efonini yami yaqhubeka impi amaphoyisa afika amaphoyisa abe useless even naye ngile video le ngicathi uyayibona la phansi le video loMthandeni wakhahlameza amaphoyisa la asife sonke la Sobulawa yini? Moses sibulawa ukuthi abantu bezogcina phambi kwethu nababuka hayi ngisokhuluma kanjalo Mshaye ngizosha wena mshaye manje kanjalo ile afela nomjost even nje sifikile icover le omunye uthi ahanjwe kuyiwe stage ungavela uye stage ade kuliwa manje la ade kuliwa phela lapha sekula wonke umuntu olapha nasebeshawa sanomphako Bokubi uyabo kodwa ke kuyo yonke lento le ufakazi oyibonile lento le mhlawumbe yasaba yena ukukhuluma ngayo uKing Zoso bebhace phakathi kwemoto la ufakazi uKing Zoso ubone everything ubonile bengandaya ubonile nje mhlawumbe yena akwazanga ukushutha even evidence but uyena umuntu ongambuza ekutshene yonke into eyenzakalile ube khona ufike vele siqalile yena wangifika ngishutha waqhubeka nawe wafika washutha kodwa yena ke wathuka nambatha ngiye ukushutha ngishutha ngenkani yabo phela mina hayi ngizenzela into yami akwazi umthetho ngiyokusebenza ngizodlana kusasa so umcimbi uhambe kanjalo le yampi leya
and kubuye kusayikude kuphela into yangempela ingikhumbuza emuva leyo wasidala ukwenza ama-interviews abantu besenza nayibhova ngiyayibona ibheke lapho manje ibheke lapho manje kusalwa abakamgqumeni nabendidane into efanayo-ke lento manje omunye uthi hawu abafana begcokama bangamagwala laphana oba ngisho ukuthi bekuyi-VIP section like yabo and angifuna uqamba abafana begcokama abancane zingane leziyana zingane ukudlala ngabo nalabo abancane ukuthi bebenecover bebaningi ngala umuntu oqinile umshovo no chillis abanye ke abafana abancane ngale ukhona uthibela khona umuntu onomzimba oguda ikhathi angisho ukuthi umdala kodwa nawo unomzimba nje hayi nawe besho ukusinqomo abanqedile ngenduku kodwa abafowethu ayanivuma madoda nashaya hayi ayi bebengeke abakakhuzane beze nequlu vele abakamthandeni bengekho nje abalandeli lapha abantu mhlawumbe bewu3 abakamthandeni khona umfowethu ngimbone nje uJoyce skip lesiyelo naye nkosami uvikwazi wakhathala but imbi kakhulu le nto leyo imbi kakhulu le nto cause ingendlela bekwenzeka ngayo omunye bengadonta isibhamu edubule lapha singaqala sekuphuma umphefumulo ongenacala ngoba phela umaskanda umdlalo mfethu umculo nje yabo wanabo umshovo nothi bese sijet bayadlala thina bese ngazi ukuthi personal ngaleyo ndlela makuthi kanjani abayeke le nto cause idicelela igama lethu so maskandi phansi mase ukuthi nabaphathi bama event nama artist angisakhulumeli perfect TV kuphela yabo sicela ukuthi abehloniphe nathi singama YouTubers nathi senze umsebenzi omkhulu la inkinga sinokubona nje thina sinoweyeka nje yazi thina uthi uzoweya umhlelo omcimbi weyiwe umculi sicela ngelinye ilanga nokubona ukubaleka ama podcast if ubuka wena mayikwazi aka ukusuka aka ngoma aka we hip hop mayikwazi ukusuka aka eze channel mhlawumbe ena 4000 subscribers efika sebenze lapho yabo aka umuntu nama followers enqwabe eze lapho because I understand the marketing mina mangafuna manje umculi kaMaskando lapha phezulu ngifuna ukusho ngegama noma ubani engamfuni ukubuza ukuthi nama subscribers amangaki yabo ni marketing thina yashaya la endimeni isiphinde nisibukele phansi into esiyenzayo yabo bekuyilokho bafethu bePerfect TV ndohlezi nje nginani sibonge laba aphinde bebuka ama video ethu ungakhohlwa ukusubscribe ulike ucomment kule video le mawufuna futhi kodwa phela ungasithuka ume ngenhlamba kancane bafethu niyazi nani esobonana siphethe analyzer iCD kaKhuzani siqede ngeCD kaKhuzani simphathe nenkosi yamagcokama siqede inkosi yamagcokama singena kuMthandeni next week kodwa ke thina siPerfect TV sithi nje until next time energy ayikho bafethu bangishayile bafethu kodwa kuzodlula ngithi nje mina